Ngibonga kakhulu masingcwabisane wami. Ulicabanga ufihle kahle. Nami ngibonile bengikhona. Ngifakazi. Ngibonge nabantwana bebehlabelela. Ngibazwile. Bashaye kahle. Ngixolisa nami umprofethi, ngiyazi ucabanga ukuthi ngivuswa uyena kanti ngivuswe yiphunga lokudla ebeliqhamuka ekhishini. Langivusa ngingakhakhali ngisho i-alarm ngoba bengicophela ukuthi ngizovuka ngo-11. Ngixolisa kakhulu nokuvuka ngingakabukwa, nginamahloni, ngiyasaba ukubuka. Ngibonga kakhulu kubo bonke abafikile, ningadinwa, niphinde nibuye futhi ngomngcwabo ozayo, noma kungeke kube seduze ngoba sengiphuzile ongilala.